umkhumbi. Haleluya. Lithi iBhayibheli ngempela abantu bawakho umkhumbi. Abanye bathi hayi likhehla ligugile ayikho indaba yalo. Kanti uZamcolo uyeza. Uthini uJesu? Uthi uJesu uyofika ngendaga abangalinakile. Lithi iBhayibheli abanye babegana bedisa. Kanti uZamcolo uyeza. Haleluya. Nakulesikhathi esibile kusona siloyezela uJesu. Abantu abamnakile uJesu. Kodwa usuku luyeza. Lithi iBhayibheli ufutha njengesiko. Mase lithi iBhayibheli bonke abayithayayo abazazisayo abangamesaba uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli lo suku aliyobashiya. Haleluya. Kanjalo ke ngesikhathi sikaNoah umuntu ukuze asinde kwakubiza ukuthi akho umkhumbi. Kanjalo ngesikhathi samanje ukuze umuntu asinde olakeni likaNkulunkulu udinga ukuthi akholwe uJesu akhulule esonweni. Ngoba uma ukholwe uJesu awukwazi ukuba isigcila sesono. Uthanda ukwazi ukwela esonweni. Jesus uma nje umthole kahle uJesu ufica insizwa kanti icekelwe ukhalo ayenza ukuthi usipho uvaleke. Kanjalo nentombi ayenza ukuthi ihlale kahle. Uma sefikile uJesu ngikhuluma mina ngoJesu wafa esiphambanweni. Sebaningi phela uJesu. Lithi iBhayibheli akusibona bonke abathi Nkosi Nkosi abazongena esuku kodwa benza intando kaNkulunkulu. Haleluya. Lithi iBhayibheli bawakho umkhumbi. Uma bewakho umkhumbi abanye bangawakho umkhumbi. Wafika